Igama nguphaka isibongo bakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathini uphaka udakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa labetshise ithuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini uxama uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedangabana ngunogwathi obhathwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje sengiyiphakathi. Cha ke namhlanje ngizokhuluma ngohambo lami la ngomhla ka10 December oluya eGoli ePretoria. Izinto ezinkulu ke madoda ezezwe nezaka spiritually ziyathanda ukwenzeka ePretoria. Uzokhumbula ke nawe ukuthi even iParliament lilapha ePretoria. Uzokhumbula ukuthi noma wenza ama license kuyaye kuthiwe silinda abasePitoli. Ziningi nje into ezenzeka lapha ePitoli. Lapha ePitoli nje ziningi into ezikhona. Ngelinye ilanga ngiyochaza ukuthi yini phatha Pitoli, phatha Pitoli, phatha Pitoli. Ngoba neParliament elaliplana ukuthi lenziwe libe underground. Ukuthi lenziwe khona ePitoli. Uzwe kahle plan. Ngithake ngibingelele abakuphi nakuphi nezinkalo madoda abakhona ko Johannesburg, abakhona ko Pitoli, abakhona ko Cape Town niyaphila kodwa iKapa lodumo, abakhona ko Limpopo, abakhona ko Mpumalanga, abakhona ko Northern Cape, nabakhona ko Zulu Natal, nabakhona ko Free State. Aw suka nini ngithi ngiyanibingelela. Igama nguphaka isibongo kanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathini uphaka udakwe yini nginqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa lametshise ithuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini uxama uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwathi obhathwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu lenkosazana. Ngiyabuza ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngobe ngibuza kanjalo mase sibuya kwingqongqothela kodwa kumnandi kuba yimina phela yona into encane ukubona into isekude kwenzeka ukuthi izoba kanje. Yona into encane. Sibingelele bonke, sibingelele amakholwa, sibingelele abedlozi, sibingelele ngisho igroovane lazikhona ngoba awune groovane zangena. Kubingelela wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngibingelela nabanenkani. Ngoba bakhona abanenkani, ngoba bakhona abanenkani. Ngibingelela nonkanini. Ngithi sanibonani. Ngibingelela wonke umuntu, ngibingelela abafundisi labekhona, uyezwa? Ngibingelela abaprofeti, ngibingelela osigujana labekhona, hello siguji. Ngibingelela wonke umuntu, ngithi nje sanibonani la ngikhona, la nikhona. Inkalo ke inkalo, uKingibhaka unithanda njengayizolo. Hey. Suka nini madoda? Cha. Kunezinto engeke zilunge mangathiwa ngingakhulumi ngazo. Banga exploit abaphela abantu nya. Banga exploit abaphela abantu nya. Ngake ngaba nesession la yokuchaza amaphupho. Ngizoyibuyisa futhi le session ngoba iyabasebenzela abantu abaningi. Le session iyabasebenzela abantu abaningi. Ngizoke ngiwachaze. I'm not sure ukuthi by next week or when. Noma umgqibelo nje strictly siwenze kube ukuchaza amaphupho. Mazithi nje Saturday ngingenela amaphupho ngiwachaze ngoba into engiyithanda ngamaphupho ingoba idalwa zomuntu isuke seyifika kuyena zimbonisa indlela bese umuntu angakwazi ukunderstand ukuthi zifuna ukuthini idalwa bese enza into errong. Amaphupho ke abizwa ngesixwayiso. Iphupho nje aba spiritually ke uplifted bazo understand ngithini. Iphupho libizwa ngesixwayiso iphupho. Zizongizwa ke inkonzo omunye ngeke angizwe. La usuke uxwayiswa khona ukuthi impilo yakho imi kanjani, gadani ungagadi ini. Uyabona mawungasaphupha inhlobo ungayithathi kancane leyo nto. Ungayithathi kancane. Kungcono ukuphupha, ongcono ukuphupha amaphupho amambi. Mase kuvalekile. Hey, serious leyo nto, serious leyo nto. Akufanele empilweni uphile ngoqagela. Ngoba phela manje base kuvalekile
uzovuka uhambe uyohlola uthi uyohlola uhlole esigebengini sikuqambele siuqhathe siuqede umndeni wakho sikuconfuse sikuqede ngoba umuntu ohlolayo kuyenzeka sebenziswe idlozi lakho ukuthi akutshele into ekumele akutshele yona futhi umuntu ohlolayo kuyenzeka overpowerke asetshenziswe yileli demoni leli elikwenza uhlupheke wena livele lingene kulomuntu ozokuhlolela limenze ukuthi akuqambe lamanga khona ezokuconfuse ngoba vele leli demoni ohamba nalo noma lo moya ohamba nawo umsebenzi wawo ukuvala izinto zakho ukuze ivaleke more avela akuconfuse. Ake ngikwenzele isibonelo nje nakho uyaxwayiswa kunengozi uyaxwayisa uphupha uwa entabeni uwela phansi isixwayiso leso usuka entabeni uyawa uwela phansi yabo uhambe ubuze kumuntu ngiphuphe ngiwe entabeni athi umuntu akakhululeke uyakhula ayi uyakhula asho futhi azayikhenya omunye athi uyakhula omunye asho azazamule uyakhula fokofo man fokofo man fokofo akekho umuntu ongasuka phezulu entabeni eyaphansi kuthi uyakhula ukufa lokho ukufa mangabe uphupha uwentabeni uyakhonjiswa ukuthi khona ingozi enkulu ekhona ekhona be careful ngoba uzosuka phezulu ushone phansi into zakho izosuka la ukhona ngokwe level ushone phansi uyasuka entabeni okuyona ushona phansi uzosuka ekubeni nempilo ugule uzosuka ekubeni nemali ungabi namali uzosuka ekuthenini uvikeleke ungavikeleki uzosuka ekuthenini ungabi nazitha ube nezitha uzolimala usuka phezulu ushona phansi athi umuntu uyakhula yo hibo amina ngibaza abantu banjani mina umtshela umuntu ukuthi hayilalela ngiphupha ngijahwa izinja lezi nyamazi zingijaha mase yifuna ukungibamba athi umuntu hayi ngoba usuphuphile sekunqotshiwe kunqotshwe kanjani kungalungiswanga kanjani ngoba empilweni ukuze unqobe you need to do something awunqobi ingekho into oyenzile noma ufuna imali empilweni into efuna uyenze kuqala you need to do something ezokwenza ube nemali awukwazi ukulala uvuke uthi hayike sengizoba nemali kusasa yindaba ingoba ngiphuphe nginemali sengizoba nayo ngoba uphupha unemali phela try by all means to work hard mawungazokwenzani dlala lezi zinto lezi ezidlalwayo nawe patanisa udlala kodwa ungadlali ngemali enkulu ngoba uyiphuphile imali ngoba uyiphupha imali lungile hamba nakhona uye gembula ngoba uphuphile imali and awuyazi oqhamukaphi zama ukudlala udlalelani you need to do something ngoba uphupha imali do something manje abantu abafuna ukuzwa abantu umuntu uvela izana umuntu athi hayi ngiphuphe nginemali ngizoceba mina kakhulu selingikhombisela idlozi la yes idlozi likukhombisa ukuthi nenhlanhla ikhona imali ezayo kodwa phela do something ayisuka mase ngicela isicelo nje la ukuthi ngicela bandla ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu abalandela inyanga zabo abayithandayo abanye nabalandela abantu ngokuhlukahlukana ngicela kodwa makwenzekile wazithola usuya womunye umuntu kakhulukazi lapha eGoli ngicela mawufika khona ungasuki eThekwini uya kohlola kuGogubani uthi mawufika kuGogubani avele athi hlolelwa amathwasa akhe azidididi angazifokhole wena njengoba usuye eGogubani hlolelwa uye ukuze mayebhedile kubhedu uGogubani angathumela amathwasa ngoba amathwasa kufana ukuthi abi training la angatrainwa ke ngawe ngeenkinga zakho njoba la wena udele yonke into wathi ngisakohlola angaqale nje ukuthunyela ithwasa thiwa likuhlolele uzwa amazi ngobhoko leyo gogo loyo mangabe ufika nje ethumela amathwasa iba nesibindi uthi hayi webantu abami angizile kunina niyabonjwani la nani kulomusi nizele inkinga zenu kulomusi njwani la nizele inkinga ninenkinga njani la anikwazi ukuzohlolela mina nivele nani namathwasa nizele inkinga anakakheshwa ngisho ukukhishwa anazi nokuthi niyophuma nilekhaya yabo ngicela nje nibize uGogubani noma umkhulubani ngize kuyena umkhulubani
lento ukuthi nje kuthiwa ngizohlolelwa yinina into engiyayenza nina nje iyodwa ngikhombisela ukuthi ngizohlala kuphi kuphela ngoba noma sekugezwa ungavumi ukugezwa yithwasa awugezwa umuntu onezibhadi osazama naye ukususa ibhadi lakhe kuthiwa kageze lakhe ibhadi kodwa alisukile lakhe ibhadi naye ukwiprocess yokuthi la uyalashwa ukwiprocess yokuthi uyalungiselwa izinto akakhethwa ngisho ukukhishwa uyabona sekuthiwa kageze wena ibhadi uhamba ukugezwa inoma yini awugezwa inoma yini noma yini umuntu nje bethumela ithwasa athi alikugeze mutshetalela kahle kahle umjwayela kabi wena umuntu bethumela ithwasa ethi alikuhlolele mutshetalela kahle kahle umjwayela kabi wena ngasuka leThekwini ngize la eGoli kuwena gogo wena gogo uzonginika isidididi nje uthi angigezwe isidididi obona kahle ukuthi sixakekele kwayisona uzothi asigeze mina uzongahlolele mina and lo muntu uyabona ukuthi naye utraining uqeqeshwa wena ukremile into eshiwo wena kwayiwena ugcwele still uzonginika umuntu engagcwele hayi fuck off wena kokubani bafethu ngicela ngicela nifunde kuyimela into yenu madoda ngicela nifunde kuyimela into yenu awukwazi nje ukudrive all the way uthi ngiyobona uKing Bhaka usuyafika kuKing Bhaka uKing Bhaka usezokunikeza umuntu athi hayi hey ake ukuhlolela lo muntu kanti kuyadlalwa la madoda amen kanti kuyadla kudlaliwe ngabantu emhlabeni uyezwa kudlaliwe ngabantu emhlabeni uyezwa hibu hayibo uthi uyamfika umuntu wakhona ukhokha imali yakho lo muntu ozekuyena akabambe ngisho ukubambeka uzibone iboss kodwa wena umkhokhela imali kodwa yena uyibone iboss kunawe kodwa wena omnike imali kodwa ibu we madoda esavelele ogogubani hayi kahle ngiza khona eGoli manje indaba yogogo kuzathina eJohannesburg manje kuzathina eGoli manje alikho ifayela lo muntu oseGoli engaliphethe manje phethe wonke amafayela phela akwazi kuyeGoli ngingacheckile spiritual ukuthi kahle abantu bakhona abaxhashazwa yini hayi abantu baseGoli baxhashazwa ogogubani awungangena eJohannesburg madoda kangena ePretoria awungangena madoda ePitoli mhla ka10 December ngobe ngiphethe umakhanda oil yila ngobe ngikwimina myself engobe ngilapha bukhoma ngawo makhanda ngobe ngikhombisa abantu ukuthi makhanda ulashwa kanjani umuntu ngomakhanda ngobe ngiwuphethe bukhoma umakhanda ePitoli ngobe ngiwuphethe bukhoma and indaba ezimnandi ukuthi uma ngabe awuKing Bhaka okulapha wonke umuntu ngomakhanda ngobe ngilapha wonke umuntu onomakhanda ngobe ngiphethe wami eceleni ngobe ngimlapha ngawo umuntu imina ngobe ngisebenza umuntu ngomakhanda imina ngobe ngisebenza umuntu ngobe ngukhipha kumina ngisebenza umuntu babonile kade bela eThekwini ukuthi ngize njani mangilapha umuntu bukhoma ngomakhanda naseGoli wonke umuntu onomakhanda ngobe ngimlapha bukhoma ngomakhanda ingakho ngithatha isinqumo sokuthi ngithi uma ngabe ubona ukuthi umakhanda uyakusebenzela and uyabona ukuthi hayibo indlela ongisebenzela ngawo usufisa ukuthi no partner wakho abe nawo angithi umakhanda so director kuwena owuthengile nedlozi lakho kuwena owuthengayo owakho angithi kuqala bafethu kodwa fanele understand umkhwenyana unezidalwa zakubo umakoti unezidalwa zakubo ubani owuthengayo mawuthenga umkhwenyana wena mkhwenyana onayo ngoba owakho nezidalwa zakho makuwukuthi umakoti naye unenkinga emsebenzini nani umakoti kumele abe nowakhe ngoba nomakoti leyamba khona unezidalwa ezibhekile naye and kubuye kuxatshwane kuma relationship anikwazi ukuhlangana kumakhanda owodwa ngoba bengabe senixabana nizoyimisa kanjani lodwa ngoba phela mase nixabana umuntu ufuna khanda unihlanganisa owakho nokalo ufuna ukwazi ukunihlanganisa mawuwodwa ubani lo onayo akuthiwa amandla ke liyona so into engizoyenza uma ngabe wena unawo umakhanda kodwa umakoti akanawo then umakoti noma umakoti unawo indoda ayinawo into engizoyenza indoda ngoba lapho nikanene upartner wakho ngizomnika ngehalf price kodwa lokho ngobe ngikwenza kuphi ngobe ngikwenza lapha ya ePitoli ngobe ngikwenza ePitoli okusho ukuthi wena ufika uveze umakhanda wakho mase ngithi okay ke ngoba guarantee unaso ispouse sakho
ngizobe sengikwenzela omunye kumakhandakhanda nge-half price owani owespouse ukuze ispouse sakho sibe nawe futhi ube nawo umakhandakhanda. Lapho sesiqedile-ke ngeke kusalokhu kuthiwa hayi wena unawo wena kanje ngoba ngibonile ukuthi umakhandakhanda usebenza ngalomuntu owuthengile kakhulu. Uyabo, ngibonile ukuthi usebenza ngalomuntu lo owuthengile umakhandakhanda kakhulu. Uyabo, so ingangithi ke indaba ezimnandi nje ngizozenza eGoli ngoba ngifika wonke umuntu alungise u-half price, kodwa only if unawo lo munye owespouse sakho. Ngeke ngilongibheke ukuthi ispouse sakho nishade nini nigana nini nenzeni mawuveza umakhandakhanda onawo mase uthi king nginawo lo kodwa sengifuna owespouse sami ngokunikeza mina without questioning izinto eziningi ngoba ngiunderstand ukuthi ispouse vele umdala vele unayo umuntu othandana naye ofuna ukuthi naye ayimele ofuna ukuthi idlozi lakhe naye liphakama ukuze nibe moya munye abe nomakhandakhanda azo-owner nawe nowakho unayo ngizobe kunika uyimalini u-7,000 i-half price u-3,500 only if kodwa unawo wena owesibili wespouse ngizowenza ngaleyo mali. Ingangithi lento yokuphupha ibaluleke kakhulu. Ake ngichazele kanje, la emhlabeni ayikho into ebaluleke edlula uNkulunkulu mayisidlula idlozi. Khohlwa, ayikho into ebaluleke edlula uNkulunkulu mayisidlula idlozi. Yizona zinto lezo ezipowerful kakhulu, uNkulunkulu nedlozi. Angikhulumi ngezinto eziningi, ngithi mina empilweni mawuthe uNkulunkulu wawusithi idlozi lakho qedile. Ngoba ngishifile umakhandakhanda usebenza ngokuthi idlozi lakho malihambe lahamba labhajwa alifike liqaqeke noma metha libhajwe yini. Ngoba into emnandi ngedlozi ngeke ngimuze umuntu ethi hey ushawa idlozi lakho. Yebafethu, ake siyeke ukuqambelana amanga la. Asiyekenze ukuqambelana amanga, ngeke usisize lokho. Wena uma ngabe unoma wakho washona uma wakho noma washona ukhulu wakho, alikho ilanga la kuthiwa khona uma wakho usekufaka engozini yemoto uthi ifa. Akizwa ngithini? Lonto ingenzeka only if ethwetshuliwe uma wakho wakhiwa waba isilwane esisebenzela izitha zakho ethwetshulwa izitha, then kungenzeka lokho. Kodwa mayeshonile kwathiwa rest in peace, alikho ilanga la kuthiwa khona ushawa uma wakho izinto zakho ibheda nje uma wakho. Mara kutshela iqiniso mina, kwakubuya phila namhlanje ingoba uvikelwe ilo mama wakho, nakubuya phila namhlanje ingoba uvikelwe yilo baba wakho. Then impi eathekayo inkulu, uyakuvikela ubaba wakho, uyakuvikela uma wakho. Ngenkathi ekuvikela kube khona izikhathi la ugcina ulingabaza khona idlozi lakho wena. La likuvikela idlozi lakho kugcina kukhona la umngabaza khona uma wakho. La ekuvikela uNkulunkulu kugcine kube la umngabaza khona uNkulunkulu. Mfethu, noma yini beke into wayingabaza ayehla amandla ayo. Noma yini, noma ngakuthiwa mfethu unendoda oyithanda ukubhubha, beke waqala indoda yakho wayingabaza, wakhombisa ukuthi awusayithembi, wakhombisa ukuthi awusayithandi, azoqala amandla endoda akusupportayo ehle. Noma kuthiwa unonkosikazi noma unengodosi oyithanda ukubhubha, beke yaqala ingodosi yakho yakungabaza, yakhombisa ungakuthemba, yakhombisa ungakuthandi, uzoqala nawe amandla okuyithanda nawe ukuyisupport azokwehla ngoba indaba seyiyangabaza. Angiphathi mayiseqala ukulwa nawe indoda, angiphathi mayiseqala ukulwa nawe umakoti wakho, amandla automatically ayehla. Kodwa bengabe umuntu ungamungabazi, amandla yanyuka.
amandla amanyuka. Ungaboni kunama divorce amangaka kuneyinkinga emshadweni. Akuqala inkinga, baqala bashadile bangabazane bodwa. Uma bengabazana then amadlozi abo bese engathembakali to each other. Beke angathembekala amadlozi to each other. Idlozi lamkhwenyana alimthembi idlozi lamama, idlozi lamama limthembi umkhwenyana. Sekuyangabazwana. Then ziyaqala ke inkinga lapho. Ziyaqala inkinga lapho. NoNkulunkulu ngokunjalo beke waqala uNkulunkulu wamungabaza, iyaqala ke problem lapho. Unomngane nizwana nehlane enyuka, beke waqala umngane wakho wamungabaza, wathi lo mngane engihamba naye akalungile kanje, mase kuyafika kumngane wakho seyiqalile inkinga. Inkinga noma yini oyingabazayo, ngikutshela enye into namhlanje, angani noma uyongibonga ngane emhlabeni, noma yini oyingabazayo, noma yini oyingabazayo ayehla amandla ayo. Ngisho upresident beke waqala wathi ayi usuyamngabaza, uzoqala upresident enjani, ehla amandla ukukuvikela na ukukusupport. Noma yini oyingabazayo, noma yini oyingabazayo. Kunezinto engifuna ukuthi mangikutshela zona engathi zingangena endlebeni, ngoba ngifuna ubone ukuthi makuthiwa King Bhaka, ngifuna ubone mina makuthiwa makhanda oil nginqobela abantu ngawo, makuthiwa makhanda oil ukukhushulwa idlozi nomuntu kuqaqwa ngisho izinto ezivalekile. Yingakho nginamandla amangaka nami, is because of makhanda oil. Ngiyajabula futhi indlela abantu aba-order ngayo. Yingakho nje ngithatha isinqumo sokuya eGoli ngiyohlangana nabo bonke abantu abanomakhanda oil, nalabo abangenabo bazobe bekhona, kodwa ngiyazi bobe bekhona and bayobe bebafuna lapha ya omakhanda oil. Inkinga angivumelekile ukuthi ngithi hayi kune special samakhanda, akwenziwa kanjalo, kodwa lo onawo uyokwazi ukuthenga owesibili for spouse nge-half price, ngoba unawo uyokwazi ukuthenga owesibili for spouse nge-half price. Kodwa ngeke alikho ilanga engothi hayi umakhanda oil usuwehlile noma yini into makuthiwa iyehla kusuke ngehli yona, kusuke kwehla amandla ayo. Ngenkathi ehla amandla idemand iyayo, ubone ukuthi hayi abantu abayithenge, abantu abakwenzi, bese uyayehlisa. Ungamuza umuntu ethi ngiyehlisa 50%, 80%, 90%, 20%, okwazi ukuthi leyo hardware eyehlisayo inenkinga akuthengwa. Ungeza nje ihardware ithi hayi ke namhlanje bani 50%, akusizwa abantu lapho, uyisiza yena uyabothi indavundavu into yakhe, into engathengwa. Into iyama kwiprice yayo, mangabe ukuthi khona imovement ezakalayo iyanyuka iprice kancane. The more inyuka namandla ayo ayanyuka. Awucabange nje wake wezwa kuthiwa khona imoto kalokhuzana ayimali le moto iyayimali, khona imoto yake yatrenda, ngisazi noma kwakuthiwa 10,000, kwakuthiwa imali le incanyana, likathi yayiship kakhulu le moto, yehlelwa isithunzi. Hayi ukuthi ayina amasondo awu4 le moto yayishipile, isehla nje isithunzi sawo saphela. Siqedwa yini? Indlela eshiphe ngayo. Abantu abajabulela ishipile, bathi yini indaba ishiphe kanje, bethi abanye hey lethi izophephuka nayo, hey lethi izofana nayo. Noma yini beke yehla, ugada lapho kuphela, beke nje yehla into, okwazi ukuthi hayi yehlelwa amandla, okwazi nje ayehla into ifana noma kade ekamelweni ngosuku kwenziwa mangabe nenza inkonzo yekamelo, uyabona kushawa mhlambe 3 ngengilo ngichaza ukuthi ini kwenziwa inkonzo yekamelo, kushawa 3 what beke baqala kwashawa 2 ayehla amandla, kuqale kube u1 ayehla amandla. Ungabe ukujabulela umuntu bethi ngiyehlisa, okhala uthi awe aphela amandla, ngoba kuqala ngokwehliswa kugcine kuphela yona leyo nto. Uthi awaphela amandla. Umuntu bengabe ukade kupha 10,000, kuye usayehlisa imali usekunika 5,000, ovela ukhale uthi awe nansi yehla manje aphela amandla. Umuntu bekupha 10,000 ifuna inyuke ithi 12, inyuke ithi 15, akhona amandla. Inyuke ithi 20, akhona-ke amandla. Kodwa ungaboni kwehla noma yinini into eyehlayo, yehla iziphele, yehla iziphele. I-value nangu uDiqa uyasho ukuthi i-value king. Yes, it's very important to maintain i-value yento, kufana noma
noma uthi uyaya phambili bese kufika la khona uqala ungabaza khona uthi hey kodwa ngeke ngizophepha nje ngizosaba thiwa ungabaza leyo nto ngeke uzunqobe mfana beke waqala wangabaza into ifuna once wayiqala into isinqumo sithathile awusijiki ngoba yini ngafanele usijiki isinqumo ingoba mawuthi into uzoyenza usuku uthuma idlozi lakho ukuthi alihambe phambili libe lilungisa lento uzoyenza futhi uzoyimela lamba phambili idlozi ngoba sewushilo ngoba idlozi alivela bephambili uwena oshoyo uwena okhomba indlela mawusuyikhomba indlela bese uyahlelelwa lento oyicabangayo uyahlelelwa ufuna ukuyiachieve bese iyahlelwa ngendlela uyabona bese ihlelwa ngendlela so nakho usuthe wena ufuna ukuya phambili ufuna ukunqoba ufuna umshado usuyaqala ke lo mshado uyahlelwa lamabhizinisi kuyahlelwa ngokuthi noma yini enkulu into ezayo kuwena ziba khona ingqinamba sewuhlangana nezingqinamba usuthini wena hayi ngiyayeka mina hawabhatlela idlozi eselambe phambili likulwela mawusuyeka usuqonda ukuthi nalo aliyeke selisebenze kangaka lithi liyaphambili usuthi wena hayi usuya give up aliyeke nalo okay ke uzo give up kusasa ufuna ukuqala enye into uzophinda futhi uthini uthi idlozi lami senza lokho lihambe phambili likulwela libone ingqinamba hayiboni wena mase wena ingqinamba ufika kuzona usuthini wena usuthi hayi ngeke kanti ngizima kanje ngiyayeka how about leli dlozi lakho eselambe phambili lizama ukukuvulela liyakuvulela ususatshiswa ingqinamba encane usuthi usuyayeka awuyenzi lo mistake isinqumo sithathile aza usebenzi wedwa usebenza nedlozi lakho idlozi lihamba phambili wena uza ngemuva lamba livula indlela mawusuthi wena usayenza leyo nto already uyalidayisa idlozi lakho liphambili even worse manje njoba kukhona makhandakhala mawumuntu ovela ujike esithubeni nje uthi usuya give up hayi mina ngeke awukho good ukusebenza nami ngomakhandakhala umakhandakhala sifuna abantu abanesibindi abazothi siyayiqala lento siyayimela ungavela uqale into nawo ongazi uqalana masuthi ngiyayiqala lento foka umuntu ozofuna ukuma endleleni yakho foka ozofuna ukuma endleleni yakho ngoba yindaba siphethe power kumakhandakhala umakhandakhala wenzani uboost idlozi lakho ngenkathi ufuna ukugive up wena lifuna ukwenzani thiwa no siyaphambili izithe ivukayo siyayiphebeza izitho kumakhandakhala siyayiphebeza into eshaya abantu bayashesha ukugive up kanti abantu baphethe into ezinkulu abantu baphethe amadlozi amakhulu abantu baphethe ipower epowerful into ekushayayo ushesha ukugive up wena nyanyayo mangithi abantu abagive up afokofo man vele kade nanyanya niqala namhlanje umnyanya funa nje ugive up empilweni nakho mina ngiyegoli mhla ka10 sekuzothi ngengqinamba ezincanyana sekithi hawu angisaye egoli how about idlozi lami how about uNkulunkulu wami lo segoli kuyimanje ohlelayo how about uNkulunkulu wami lo kuyimanje osebenza abantu basegoli ngoba already wonke umuntu ongizwayo oseJohannesburg nomuntu oza mhla ka10 emfethu ngokuthi uyangizwa manje and uyeza mhla ka10 eSheraton Hotel ePretoria uyeza asiqale manje into zakho zikhanye njengoba ungizwa nje uza njengoba ungizwa ube uza aziqale manje zikhanye izinto uyabo ngoba vele usuthembekile kuwena uyasho uthi noma kumnyama kubovu ngizosuka eMpumalanga ngiyasuka eLimpopo khona abosuka ngisho eCape Town nako Eastern Cape abaye eGoli so manje awukwazi ukuthi usushila uyaya bese kuthiwani thi uvele wabambeka ayikho leyo nto siyakhona ngiyakhona liyaduma liyandindizela iSheraton Hotel ngoba kubhukwa indawo enkulu noma ingafuna malini I don't care futhi ngenhlanhla indlela engibakhokhele ngayo ngivele ngayithi saka le mali bebeyifuna ngoba akubhukiwe ivenue eyi1 lapha ngibhuke amavenue awu2 within one hotel 2 venues eyani enye eyokwenza le ejwayelekile lokho bekuhleli wonke ivenue yesibili ngobe sengihleli nabantu abanomakhandakhanda sibhekene emafweni sengibasebenza kwivenue yesibili wakwamuza umuntu obhuka 2 venues ngibhuka 2 venues mina ngoba yindaba mase sisebenza kwamakhandakhanda siyashintsha isimo asibi normal wena ongakwazi lapha asiye etendeni lapha nasiye etendeni lapha ya asiye etendeni asiko qhuma lapha ya
bakhona abacula abo begxuma gxuma. Mina ngiyosebenza lapha, mina ngiyosiza abantu lapha mina. Kule venue yesibili kobe kugxunyagxunya kunama performance kujatshulwa abacula abadumile bobe ngizobamemezela ukuhamba kwesikhathi bobe becula kule venue lesibili. Lesibili venue. Lesibili venue. Ila uyobona khona into ezingajwayelekile zenzeka. Ila uyobona khona ukuthi abantu banamadlozi aphilayo. Ila uyobona khona umuntu nomuntu nedlozi lakhe kulesibili venue. Ngibhuke 2 venues. Awukhe ngibhaka imalini njengoba ishayithini wathela ihotela eliphezulu kangaka eliseduze neParliament. Imali ayiyona inkinga. Into ebalulekile ukuthi asibahloniphe abantu abezayo. Understand ukuthi abantu abazelwe ubumnandi. Abazele abantu bazobe befike ngoba benezinkinga. Abantu bafuna ukubona lamandla kamakhandakhanda njengoba bezofika. Sekufuna mina mase ngifikile mina ngidinga indawo ezoba nokuthula ekobe ngagxula ngajulukwa kuyona ekobe kuthula kusetshenzwe bese kuthi lesibili venue kobe kugcwele into ongayazi kobe kuculwa kubhiyozwa yonke into. 2 venues iyaqala ukwenzeka leyo nto. Yaqala ukwenzeka leyo nto. Hayi ngeke mina ngiyaba understand abantu ababuka mina banamadlozi aphezulu. Ngiyabonga nizindlondlo lapho nikhona izwani ngami nizindlondlo umehluko nje nilezi indlondlo ekade sibaxhaphaza abadala bazo nambeni bahloma ungaziboni ukuthi wena yourself unamandla wena yourself kade nambeni bahloma. Yabo athi umuntu noma evela la ku Facebook na ko TikTok esho umuntu ethi uyangibona mina athi umuntu mina athi umuntu uyayibona cellphone uyayibona le remote control mawuyibambile nje uzoba no 100,000 uyabona ekwenza slim umuntu kwaphela khona into kanjalo umuntu angathi mawubambe nje le remote uzoba no 100,000 mawubambe lento na uhamba uye lapha. Ila abantu engeke ngiqhumeshe ukukhuluma ngabo mina. Khona abantu abathu obvious ukuthi bayayidlalela. I can't waste my time ngilo ngikhuluma ngomuntu odlalayo na ubona. Mina ngiyokhuluma ngomuntu engibona kahle ukuthi udlala wena awuboni uyadlala. Ngeke ngize ngikhuluma mina ngalabantu abayidlalelayo uzubone nawe ukuthi awu sasisenziwa ke isilima la nami ngizokhuluma ngaliyo nto ubona. Hayi phela nawe unedlozi lakho ufuna likukhombisa abantu abadlalayo nabazigebengu mase likukhombisa idlozi lakho nje ngeke ngichaza lona ngeke ngibabona abantu abaningi bethi angikhulume ngezigebengu ezihlukahlukene la ngithi awu uyasibona nje isigebengu waye ufuna ukutshelwa yimina ngoba uyasibona mina ngiyokhuluma ngale sigebengu ongasinakile isigebengu mase ngikuvezethe isigebengu kangakanani njona nana manje ngisho ngithi awukwazi ukusuka kini uthi uyakohlola ufike nje uzonika ithwasa eninamansense la lokuthiwa alikuhlolele afokofo kuleyo ndawo. Mina ngirespecta wena more than anybody else. Mina I respect you mina wena nyanya afokofo khona thina nganithembisa ngathi akekho umuntu oyokwenza into ayithandayo la khona thina la yonke into eshiwo umuntu sizoyibheka thina sibuze sigodlweni sichazele asikhulumi ngento ezikhethekile sikwazi ukukhuluma ngisho nangendaba ezithinta opolitiki indaba ezithinta isizwe indaba ezithinta indlunkulu indaba ezithinta umhlaba asikhulumi ngento ezincane kuphela thina sikhuluma ngento ezincane kuphela. Hayi iyo mamblisha into laphambi kwakho umamblishe nawo lokho ibhodlisa into engapheli laphambi kwakho ubotha la uyangisebenza thina siyamazi umuntu obhodla ngoba kukhuphuke idalwa zakhe siyakwazi ukumbona yilento enizobe niyibona ke lokhuzana kule venue yesibili ngiyahlukanisa omama bazongena bodwa abantu omakhandakhanda bodwa omama odade wethu omama bodwa bese kuzothi insizwa obaba bazongena bodwa awuvumelekile mase kusetshenzwa uhlanganise umuntu owumama nomuntu owubaba ndawonye awukwazi ukuhlanganisa kuyiveni uma usebenza ngempela uhlanganisa omama nobaba ayikho leyo nto leyo ngoba kukumama kungenzeka angithi omama when it comes to spiritual they are more powered. Women are more powered than men. Umehluko ukuba powerful komama awubheke ufuna ukuchaza into eziningi manje ayifuna ukuchaza into eziningi manje
Women are more powerful than men. Amadoda are more sober than women. Men are more sober than women. Abantu besifazane abekho sober. They are more powerful. More powerful. So njengoba powerful, akufanele ke mangabe udila nabo ngamandla umyeni abela, ngoba umyeni uzothuka bese ebona kwenzeka into angayijwayele kumkakhe. Uzothuka. Hayi mangabe ungazi ukuthi omama are more powerful when it comes to spirituality than men, ngiyokufundisa ngelinye ilanga ukuthi ba powerful ngoba yindaba. Ingakho ngisho umuzi onomama uyabonakala. Umuzi wendoda ongenamama uyabonakala. Ingakho kuthiwa indoda enomuntu wesifazane ohlakaniphile iyaphambili leyo ndoda. Ingakho noma uzale ebukhosini, noma ungathiwa uyinkosi le engachallengeki, kodwa ke kungena esihlalweni engekho wesifazane, ngoba kuyaziwa ukuthi wena unamandla. Umuntu ozoba namandla yilo wesifazane ozomshada, afika kubooste kule title wena onayo. Wena uphethe title, lo mshadayo uphethe power. Futhi kuhlangana i-title yakho ne-power yakhe khona into ezophuma. Ingakho kuba impoqo ukuthi shada, noma uzo-inherit amabhizinisi akini kuba impoqo ukuthi shada. Kuthiwesha uthi uyakubalekela, kuthiwe ngeke kunike umnotho walekhaya ungashadile, uyibuza ukuthi hayibo kanti ngibanjwe umuntu wangaphandle yini. Deep down kusuke kwaziwa ukuthi lo muntu omshadayo ushada amandla. Hayi bangangizwanga la mfana mina khohlwa. Bangangizwanga khohlwa. Into ezobiyezeka eGoli madoda eSheridan Hotel lapha ya ePretoria mhla ka-10 December. Ngiyayisaba abantu babebeqala phela ukubona abaningi ngisebenza ngiphethe umakhandakanda masithi ukhuphula idlozi lobe likhuphuka bukhoma. And ungazitsheli ukuthi uyangazi mase siya kulelo kule venue, mase ngingenwa kule venue yalabo bomakhandakanda, ungazitsheli uyobona into ongakazi uyibone yenzeka emhlabeni. Lapha mhla ka-10 December eJohannesburg elokhuzana ePretoria. Cha ngithe nje ake ngingene kodwa ngicela sivumelane, bengicela ukuthi mhlambe isikhathi esinengumgqibelo siwusebenzise ukuchaza amaphupho, ngoba iphupho ngempela libalekile, ngeke ngikhohlise mina. Ingakho nomakhandakanda mawusebenzisa uthi usebenzisile into yokuqala oyenzayo uvula amaphupho, noma kuthuba usuvalekile. Uyabona mawusebenzisile makhandakanda wangaphupha within day 3 usebenzisile, funa ungitshele, funa nje avuleke nje garakata. Beke waqala usebenzisa amaphupho wavuleke, and avulekile amaphupho abantu abasebenzisayo. I am very proud. I am very proud of that. And once lavuleke iphupho, then idalwa zakho zenzani seziyakwazi ukuxwayisa ukuthi hayi ke kunje usuhamba kahle, ngoba usuyazi noma ulala ngo-12 ebusuku uthi usukhuluma nedalwa zakho uyazi izophendula. Hayi ukhulume nje kuyithulekele, uphinde ukhulume kuyithulekele, uphinde ukhulume kuyithulekele. Impilo uzoyiqagela. Hayi ngeke uyiqagele impilo, kufanele asivule idalwa zakho, akuvulwe zona. Mina nje bandla ungixolele bandla, ngimele idalwa zakho, kumele wena, ngimele idalwa zakho. Wena onyanyayo uma ngimele idalwa zabantu fuck off. Angiyimele ngetheory, ngimele ngento engiyaziyo. Ngimele mina idalwa zomuntu, ngoba ngiyazi ngaphandle kwedalwa zakho baba, hey zingakuqeda igebengu la ngaphandle. Hayi zingakuqeda. Hayi ngimele idalwa zakho mina. Fika thina ke eGoli manje kuzozama eJohannesburg. Ngihlahla futhi ngoba ngisho ikhukhula seyihambe phambili ikhukhula zafike zathi ukuthi eGoli sekuzathina ke manje. Sekuzathina ke manje madoda. Kuzonyakaza umhlaba. Kuzonyakaza umhlaba. Ay. Konakele manje madoda, konakele. Hayi mina ngiyacela manje vuma, kodwa ngifuna umgqibelo
siwusebenzisa ukuchaza amaphupho kakhulu. Umuntu wathi bengena ngomgqibelo amaphupho bese kuthi uLosithathu sithi woza Wednesday ila sichaza khona izinto ezisuke ufuna ukuzazi ezweni. Into ofuna ukuzazi ezweni nje siyayichaza ngoLosithathu, noma yini ofuna ukuyazi ezweni ngiyayichaza mina. Noma ingobani ngiyayichaza. Akekho umuntu ekuthiwa ngeke ngikhulume ngayo. Ekho. Noma ingobani. Mase nishilo nathi King ngoba nami into engikhuluma ngazo ngizithola la kuma comment athi abantu King awukhulume ngokuthi khuluma ngokuthi ngisho mina ngathi angikhulume ngento manje ngingacela only 10 minutes ngithishuye esigodlweni mase ngibuye ngiyabuya. Ngisho ungacelani la uthi King kuphoqe bethi abantu yisiyacela King angithi mina ngiprepare mangizokhuluma ngingena esigodlweni nje kuphela. Mangifika khona ngibike ukuthi ngizokhuluma ngento kanje ibisi yacheckwa mayisiyaphasiswa mase ngifike ke ngivula umlomo masiyayiphumela leyo nto. Hayi ukuthi ngiyaplana ngilo ngiprepare ngithi I'm preparing a speech engizodeliver ku live wami. I don't do that. Don't do that me. Don't do that. Yabo nje la ingaka ngithi abanye bake bacele betha ngikhulume ngemphuphe naye abayibonayo ukuthi imphuphe le athi umuntu angikhulume ngemphuphe ngithi mfethu ngoba uyabona la ukuthi umphuphe lo ngikhulume ngawo ngizokhulumelana vele ngithi ephuphile ngeke ngikhulume ngaleyo nto ngeke ngikhulume ngomphuphe mina ngeke ngikhulume ngomphuphe into evele iphuphile ngikhulume ngayo ngingakhuluma ngaleyo nto mangathiwa leyo nto iyangichallenge mina lapho ke ngaveza yonke into ke mangathiwa leyo nto leyo lothi angikhulume ngayo one day ithi i-challenge uKing Bhaka hayi ke ngingakhuluma ngayo ke futhi ngingabheka ngisho ngaphansi konyawo ngisho ngaphansi konyawo ngakubheka ke mase ngidila naleyo nto ke ngoba ngiyakwazi uyiqonda ngqo into angiyigwegiseli into kodwa mawuthi hayi ake usukela usibanibani ukukhuluma ngayo hayi nawe uyambona uyiphuphele mos hayi ngilongithinta ngemphupha asuka ikama nguphaka isibongwane sami bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kuthakwe yini ngingoyale bhuqabhuqimisa abafokazana ngotholodwa la betshise ithuluza ngambi nalo ngilifica ensimini madoda uxama uxakile kuzoshuba kusakeze kama yini hey kumafavuke njengoda ngabane ngumfoka makhanda ngindlondle namakhanda amabili elisithathe lekhosazana ngathini mina ngiyegoli bathini bona bathi ngeke ngi kunjani makunje ngiyakhona 10 December ila bezongibona kahleka abantu bonke abantu bakogoli noma kuthiwa bake bahamba bani noma kuthiwa basegoli baqolwa ubani abaphelele lapha ya nawe lo mbishop waqola noma lenyanga yaqola phelela lapha ya manje sifuna kubuye ipower yakho abayiqolile abantu bethi bayakusiza bebekubhedela buya lapha ya fika lapha ya ufuna ukukhombisa makuthiwa siyasebenza yabo kuthiwa ke ngokwami nje abantu bebezoshayala sebenabo makhandakhanda ukuze bakwazi ukuthi singene kulelo kuza yesibili kule venue yesibili la ngoba sesisebenza ngqo khona. Hayi ke ningixolele kuleyo qala ivenue sizodinga ama bright colors ngangishilo yellow white kanjalo yabo namanye ama bright colors nje ngeke ngilongo wachaza ama bright colors asiwafuna dark kuleyo qala ivenue sifuna kube bright la kobe kuperformwa khona kwenziwa yonke into sifuna ama bright colors kulesibili ivenue ngoba kuzobe kusetshenzwa sidinga white kwa ukuthi uyabiza noma ushibhile sidinga white khona uzokwazi ukusebenza sidinga white lesibili sidinga white bengabe nje uyofika ukuthenga umakhandakhanda mase ngizosebenza ukhumbule ngeke ngisebenze ngalo uphethe ngiyosebenza ngalo engobe ngifika nawo ukuthi ungamushe kulo wakho uphethe ngoba ngofika nawe engobe nginisebenza ngawo uyabo ngiyocela white ke lapha nginesizathu sa white ngiyosichaza izathu why mangisebenza ngifuna white ngoba ngifuna white kulesibili kothi mangingenwa kulesibili kobe kugcwele phama kobe kugqoke white lapha
ngoba egqoke white mawufuna ukwazi king kwemali makhanda khanda 7,000 abanye bathi bafuna nke ngihlole inkinga bengabe ngihlola ngakwazi ukuhlolela abantu mhlambi abawu4 makuthiwa ngiyahlola kanti ukuchaza amaphupho kulula ngoba amaphupho ngingabachaza ngisho abantu abawu20 ngamaphupho kodwa mangihlola uyabona ukucheck umuntu uphinde futhi angithi mina ngivesane ngime kanje ngithi hey ngizwa umoya angisebenzi lo msangano mina angikwenzi lo msangano mina ngithi umoya ingcwele uthi umoya ingcwele kunokuthi uhamba hey ungibheke kahle mina ngizwe ngithi umoya ingcwele ngezi lonto mina funa ngiqale understand yini umoya ingcwele kuqala beke waqala umuntu wathi umoya ingcwele uthi okwazi amanga kwalowo muntu aka understand ukuthi yini umoya ingcwele funa siqale simfundise ngokuthi yini umoya ingcwele kuqala so umoya ingcwele ke njengoba uyiliyonto ukhulume kanjani umoya ingcwele nje awukhuluma umoya ingcwele bekwathi umuntu umoya ingcwele uthi usebenza wena ingqondo hayi into ekuthiwa umoya ingcwele fuck off man hey labantu abathi baya profit abenzani fuck off abayiyeke into uthi umoya ingcwele uthi ayikho leyo nto ngoyichaza ngeyilanga leyo nto ngisafuna ubabheka kahle ukuthi obani abenza lo msangano ukuthi umoya ingcwele uthi akho moya ingcwele uthi la khomo ingcwele uthi la khomo ingcwele uthi la yabo khomo ingcwele uthi la yake lokufihlela mina izinto ezikhulunywayo zikhulunywe esigodlweni izinto zangempela zikhulunywe esigodlweni izinto bese ke ukuthi isigodlo sakho ke siyisima kanjani yabo zikhulunywe esigodlweni izinto yabo zizongifakazela ezinye inyanga nezinye izangoma into nje zikhulunywe esigodlweni zikhulunywe esigodlweni izinto mangabe mina uthi angihlolele la funa ngingene esigodlweni ngicheck ngikubona ukuthi ngoba yonke ipower mawufika esigodlweni ufike lapho wenzeni ube mathambo ukhathala uzumeke mase kuyakhulunywa angivele nje ukuthi kunje vele ukhulunywa khunye esigodlweni yabo khunye esigodlweni mangathiwa manje angihlolela umuntu la ngangiphoqa manje ukuthi leyo muntu mhlawumbe usedelelile noma unjani ngafuna ngesigodlweni nginesigodlo esingaphansi nginesigodlo sesihlahleni ngoba ngilive la ngaphansi inetwork ayidonsi ngingaya kwesesihlahleni ke yilapho ke la ngakwazi khona ukufika ngihlolela umuntu nakhona futhi ngikwazi ukuhlolela abantu abadlule ku5 ngeke ngikwazi so mangase ngithi ngizohlola la akekho umuntu ongahlolela abantu ekuthiwa badlule ku10 ayikho leyo nto lapho mawusubahlolela badlule ku10 usukuba baba ngengqondo awukwazi baba ngoba kugcine kushayisana la angithi mangabe umuntu umhlolela kufuneka ipower yasesigodlweni ihambe yomchecka leyo muntu kubuye ireport mase uyamtshela umuntu awuvele uqagele uthuma ipower ukuthi ayibheke ipower ibisibuya kucheck la kunje bese uyamtshela kumuntu wena ikinika kanjani ipower uyacobeka kube ngathi uyazumeka bese uyatshelwa ke hayi nje bethu hayi ngizwa ukuthi kusoyiqagela leyo muntu fuck off iqagela leyo nyoni seyiqagela kukuwena uhlanipheka kangakanani yawo kodwa mina bonke laba kuzogcina sifike lapho mina yabona sengiqalile ngathi mina ngathi umakhanda ukhuphula amaphupho zifike idalwa zakho sizoyiphusha lento yanitshela mina ngomakhanda ingaka u7,000 abangaba understand so iphusha lento akhuluma amaphupho kuzokuhambe iphupho lakho malizofika lingalindi ukuthi uzulala ebusuku kuzohamba kuthi emini nje soyeza leyo nto uvele kube ngathi uyakhathala kube ngathi uyalala masoxoxelwa yonke into kungathi ulele bathi kudlala ifilimu kuzofika kuleso sigaba leso siqalile ngomakhanda ahlehle siyaphambili okwamanje sisathi lala zikuchazela idalwa zakho zizothi mase ngiqhumene kahle nazo uyalala zikuchazela sithi sigaba 2 sobe sithini kuzothi even during the day uzwe nje ucobeka uthi awuthi ngithatha isihlwathana ukhathele noma uthi awuthi ngihlale kusofa uvele uzumeke kufike kuzoya kuye ugcine uyicela leyo nto makukhonto ufuna ukuyazi uvele uyihlalele kusofa wakho uthi emini kapha uthi hayi
ngicela ukwazi ngo 1 no 2 no 3 uvela uzumeke ifike impendulo kogcina kufike lapha. Step by step by step by step, level by level by level. Siya lapho ngomakhanakana. Makhanakana ke yona iproduct oyithenga bese kuthiwa hayi usenayo unayo bese uyahamba. Uhambo lolu oluqalayo esilihamba sonke. Thank you very much. Ngicela ukuvalelisa. Bye bye.